Umthandeni SK uphumela obala ebonga uSkhinkili nangeqhaza alibambile kulomculo wakhe kaMaskandi njengoba ke ugcinwe lo mculo usuwaziwa nayo izindawo zangaphandle ke ezinalabantu ke esithi ke bangabokufika kusho umthandeni SK. Bafowethu ngicela ukunibingelela kwisiqiniseko SA Media ke abaqala ukusijoyina leli khasi ngicela benze ubulungiswa ke bacindezela ibutton ka-subscribe baphinde belike lama video ke enginenzela wona. Bafowethu ke umthandeni ke SK ke lapha ke uphumela obala ke emva kwenye ama video ke lapha ke ephutshukile noma ke ebonakalile itrend ke lapha ke elinye ke noma enye insizwa yaseZimbabwe ke lapha ke ithi ke ithanda uMaskandi yaveza ukuthi ke ithanda ingoma kaMthandeni ke lapha ke maqede futhi ke yayidlala le ngoma la hamba khona noLwandle Nkulu umthandeni ke lapha ke umthandeni ke ube sebhala lenkulumo ke lapha ke ethi ke konke lokhu ke kungenxa yabalandeli ke bakhe futhi ke uSkhinkili ke ubambe iqhaza elikhulu ke lapha ke kutheni konke lokho kube kulesimo okusona namhlanje njengoba ke ethandwa kulo lonke ke izwe. Lento bafethu inkulu kakhulu umuyibukisisa kahle ke muyinaka noma uyithatha ngelinye iso ke elihle ke lapha ke kuyabonakala noSkhinkili ke kuma event amaningi ke sesijwayele ukumbona eba uMC mayfika futhi ke ufika shaya zona lezi impahla zakhe ke ayishaya lapha ke ku TikTok ke uma esuke ezisebenzela noma enza umsebenzi wakhe kuleli event lakhe ke elibomvu adume ngalo ke izwe lonke ke lapha ke abantu abaningi ke bamthandile futhi naye uSkhinkili ke nangumthandeni naye esho cha lensizwa ilibambela iqhaza ekutheni ke nomsebenzi wakhe ube kuleli zinga okulona namhlanje njengoba ke uhlezi utrend enjalo einkundleni ke ehlukahlukene zokuxhumana. Bafowethu asazi mokunje thina sekuthatha sekubeke njengoba kunjalo ke siyakuthembisa ngokukhona okunye futhi ke esiyokutholela khona la ekhaya ke siyokuletha kushisa kunjalo ungakhohlwa ukusubscribe ke uphinde like lama video siphinde sidibane kwezinye.